Ukuthi bengimncane vele bengakwadi lokho. Kufike abantu kwahlahluka abasisi bahluleka. Ngangena mina nginganamngamazi. Ngathi kumbe uNkulunkulu otongikhomba yini? Impela waze wangikhomba. Nifunde kuhlahluba mina, ngafunde kuhlahluba ngudayimana. Ngayiza ngayithola idayimana le ngayihlahluba bebafuna yona. Wo ngabuya gobela ngamkhombe imali wajabula. Kwatholakala kwafika labanye bafuna ukugezwa. Angikwazi lo muthi ukuthi lapha angangangikhombi lo gobela ukuthi lamabhodlela magcwele la. Lo uwani lo uwani. Mara uNkulunkulu ungikhombile lapha le dloti lingikhombile lapha kuthi thatha lokhu uhlanganise uhlanganise. Ngayihlanganisa impela. O le ngingangayiboni ukuthi yani angikwathi mara ngihlanganisile. Wathi wabuya gobelo ngafika ngamunike imali. Ngathi mina kuthi utshatsha mali emune angadi mara mina ngitshatshe imali eso wegogo.